You understand? Hey, what's that? What's that? Short on I'm right. Come back. Phethe imali intona yami. Hawu ne 50 rand fana. Ngithatha imali nga. Hawu 50 rand twana. Ntwana yazi nginomagic twana. Imali yakhe izobuyisa 100 rand. Ngitshela phone wami. Angithembi. Asami ngikhombisa. Damasumba lawo iPirates akusithi ongayithatha serious emhlabeni leyathi the ships really ships Chiefs kuphela ukuthi imidlalo abana le bethu iManchester Chiefs kahle kahle kumele isijalo ngizowina 5-1 nadliwa 5-1 hayi into ezezero but semsumuthi into lezi angeke aleza lezi esinang lomjita mfethu yo hey wow Hey baba imali yami ndoda khikhona mina phela sikabe kuba wena uwena bukuphi babe ubungekho linda mfethu sabe ukubekezela mfethu ngizokutshela noma sekumele sihambise lapho solenta imali wena khuleka calm down ngilindeni ngifuna ukuthenga inzuzo khuleka mfethu soya lapho hayi manje phela isikhathi asikafiki wena usukhuluma izwi manje usukhuluma type shit manje awume ngalezo zinto lezi mangothekaka mfethu mina ngithi imali yami ashiya mfethu ngizokwenzela mfethu ngizokwenzela suka endleleni ngizokwenzela imali yethu la sanini ngizama ngithola khala manje Hey man. Ngizakutshela mfethu ayikho imali mfethu asibaleke ngokuchazela mfethu ayikho imali asibaleke imali ngithola imali ngizayithola imali ngidizayile mfethu angithibele lo mjidelo yana okulandile lapha sambe bheka mfethu imali yami kwase kunedina futhi manje la yabo mfethu technology banami yabona banami sike simbe la imali yami singayitholi la zongizwa kahle ubona hala
Ha? Yabo, extra nango 20 cent. Ha? Chelile, trust me. Chelile, thembela kimi. Iyabereka ntwe man. Chelile, trust me. Yabo, Hey, mfowethu. Hayi, asamsoyishare le mali. Hayi kodwa ke ipercentage mfowethu akushintshi. 25.75. 25.75. Ay okay, sikubalisa. Uyingcwele. Ngikho. Ushiye inkinga phezu kwey'nkinga manje. Ngiyasola mfethu. Tutas. Something some good no toba mfethu ayikho le ndaba. Ngikulis nabantwana bakungijaphisa le ezitha zabo impumelelo yami iqhakazela